Ummeli kaNosiviwe Mapisa Nqakula uthi kuphulwe ilungelo lakhe ngesikhathi kubekequlwa emzini wakhe bengekho abameli bakhe. Futhi ke waphoqwa kaningi ukuthi ezenkantolo engekho ummeli wakhe nokwanyathela ilungelo lakhe. We are showing the court on the basis of a reasonable apprehension that they're acting unlawfully against our client. They're not following procedure. They're not acting in good faith. Umbuso uziphendulela uthi lokhu akulona iqiniso. This is not an unlawful prosecution, as we said. And this is not an unlawful arrest as well. There is no one who would claim a right not to be arrested, because this is what the issue is here. Mapisa Nqakula ufuna ukuthi NPA imnikeze umqulu wamakhasi angaphezu kwama200 azifundele izinsolo anindwa ngazo ukuze ezokwazi ukubona ukuthi kusemthethweni yini ukuboshwa kwakhe. The applicant is able to reply on the contents of what has been disclosed to the press to assess the lawfulness of the arrest. Umbuso uthi ngokomthetho Usolwa akanikezwa umqulu wamadokodo asenkantolo engakathweswa icala. At a stage where she is preparing for a trial, that does not make sense to me at all. Uveze ukuthi uMapisa Nqakula ufuna ukuthi ingalo yomthetho izwe ngaye ngoba nakhe nesikhundla esiphezulu emphakathini. It seems that it goes back to what I'm saying, that it will be treating people according to their preferences and according to their status in the society, which is something that cannot be accepted. What the applicants are doing, they want to frustrate us in the performance of our statutory function. Mapisa Nqakula usola ukuthi ukuboshwa kwakhe kunenhlese yezombusazwe yokuhlola umgomo wokushenqa kwamalungu ANC abhekene namacala njengoba kubhekwe okhethweni. Inkantolo izosikhipha ngoLwesibili isinqumo kulolu daba. Okwamanje iNPA ayivumelekile ukuthi imbophe.